Kulesi sigameko esishaqisayo sokubamba inkunzi esivela kumakhamera e-CCTV, kubonakala iqulu labasolwa besemotweni ingene emahhovisi endawo okupakwa kuyo izimoto esikhumulweni sezindiza. Uma bengena ngemoto emagcekeni ale ndawo, kuphuma umsebenzi ozobemukela ngoba ecabanga ukuthi bangamakhasimende. Kodwa-ke uhlangabezana nezimbilazithutha. Amadoda amane ahlome izingovolo ngezibhamu ezinkulu nezincane. Umsolwa oyedwa ukhahlela inja yomnikazi wamahhovisi adubula abulale enye yesibili. Kulapho-ke umnikazi wenkampani esuka eSidumo eyohlola okuqhubekayo. I had 3 successive fast shots. I stormed from the bedroom, came into the lounge, and I looked at the CCTV cameras, and I saw armed people in my office. I got my pistol out of my safe and started firing at the armed people. They shot my dog with an AK-47 3 times, which wasn't necessary. Kuthe lapho evulela ngenhlamvu abasolwa abakhala amaphepha bakhohlwa ngisho ukuvala isicabha semoto. Lokho-ke abekho abasebenzi abalimele kulesigameko kodwa-ke basathukile. I'm looking after 33 families. I've got 33 people working for me. I'm looking after 33 people. I'm paying my taxes. Amaphoyisa aseqalise uphenyo ngalesi sigameko.